Father ngidlulisele naye incwadi encane. Diye mama, ngiyathemba niyaphila lapha ekhaya. Ngibhala le ncwadi nje ngiyakhala ngoba nami senginikhumbule ekhaya. Kuningi engifisa ukusho nengifisa ukukubuza. Inkingi isikhathi anginaso. Nalo tshela ungiqolozele emehlweni lokho engibuza kanti le ncwadi yakho ndoda izophela nini. Ngibhala le ncwadi ngoba ngifuna ukukududuza mama, ukuthi ungabusakhala ngoba sengizobuya ekhaya. Ngiyathemba ukuthi sekhulile nendoda nami ekhaya. Inkinga ngihlusha mama wayo mama. Ilokhu ngaboshwa kakazeza ukuzongibona. Ngifuna ukukuthuma mama ungiyele lapha kaMhlongo. Ufike umbuzo uthula ukuthi andake zingani ukuzongibona. Ngathi sekhohle ukuthi ngilapha nje ngangizozizamela yena. Uzumtshele mama ukuthi ngiyabuya ngize ngamfice eseqomile ngoba nginankinga nasetshele ngisengabuyelela yena. Mama ngikho lapha ngisazimisela ngokukhalisa. Sengifuna ukukuthokozisa. Into engiphatha kabi izindaba zokudlula kamngani wami umthokozisi. Hayibo sengikhohle ukutshela izindaba ezimnandi. Ukuthi ngilapha ngaphakathi bengifunda isikole ngiphasile kanti sengiyikholwa nenkosi uJesu sengikhethile. Ondaba noma kholana bebekuhleka bethu nuzela isigebengu baphoxekile ngoba wena usuzela uyikholwa. Isimncane neminyaka esingisalele uzothi ungazelile ungibone ngiqhamuke ekhaya. Ungicelele kubaba ukuthi ngisacela ngixolele. Ngilapha nje wayengikhuzile umtshele mama ihlo liqhopheka libhekile. Mina sengishintshile. Ungabusakhala konke kuzolunga. Uthethe isibhamu zami zonke engisigqibe esangweni. Usihambise emaphoyiseni kodwa usungatsheli umuntu ngale mali yethu engangiyigqibe esibayeni. Osithoba yimi indodana yakho ukwazi inselenkandla mahlathi amnyama.